Manje wemzala hayi okay. Hawu mfethu. Bese ngithini nje ukuyangizwa ngithini? Ungachazi. Ngingachazi. Ya, sho ungachazi. Ungachazi ngoba kutheni? Ungachazi. Hayi ndoda. Ucabanga ukuthi mina bengizofika nje la ngigcobe mese ngiyahamba. Sithini ufuna ukuchaza yini? Ya, Chaza ke. ngichazeni. Kanti wena ufuna ukuchaza nje. Wena uthi ngingachazini. Ufuna ukuchaza. Hayi ngisafuna ukuchaza. Okay, ungachazi, gcoba uhambe kuphela. Pho indaba la, lento le kwenzalani ngayo? Kumahhala la noma? La kumali. Pho indaba ubhala ukuthi ungachazi, khona into wrong. Ngoba angifuni abantu bachaze. Awubheka manje usawuthanda. Oh my God! Yabo. Gcoba uyawudinga nawe masela. So manje kumahhala. Sho man. Ngingachazi. Hayi ungachazi. Gcoba. Wendoda-ke uma ukuthi kumahhala la. Msamaria bafana banjani bafethu? Ngiqale mfethu, mfethu buka phela bafethu sengigcobisa mfethu. Imake, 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 imake. Nawe mfethu ugcoba la. Mfethu umuntu akade mfethu esebenza mfethu osukwini mfethu. Usebenza wenza. Mfethu ade kwasha imoto lapha bra. Mthingi nje mfethu. Yabona nje mfethu. Ngigcwala amasimba mina ngigcobisa amanyala. Ngigcobisa ubafele lecoca amaphara mfethu. Chaza nto. Comrade Jame. Nazoke baba. Ngichazeleni manje. Hey baba chaza ukuthi ungigcobiselani lento engigcobisa yona. Ukuchaza kuzowenza muphi umehluko ngoba ugcobe ugcobile basinogcotshwe yiphara nje. Hayi ndoda chaza ndoda. Kuzowenza muphi umehluko? Angeke bese ungachazi mfethu mabheca bese. Yini, mangichaze? Ungachazi bese uzothi uma kumele amansense bese Hayi, emlomeni hayi bese ngichaze. ugcobisa namaphara mfethu. Angeke mfethu. Ngichaze. Hayi.